Go right. Nangu Mamria shem. Eman's kumba. Emma bed. No, use TV on the fucking tradition. Ngithi kasana uniform. Komo let impahla. Samani suspect let impahla. Nangu Mamria kana pheka fucking tradition. Ngathi yakule mshada selokishini lethi. Terry, Simatla. Terry, Simatla. Mamrio, pheka kunjani ayisona ngaloko. Let him for. Suspended ya sicela uniform. Yonke neta. Kanita. Nespam. Manje ngidubula ngani? Let's. Manje qokani manje. Buyela kula maharti pheka. Pheka uqoka kanjani lo mama lo. Hairstyle dololo. Makeup dololo. Uniform bayithathile. Bayisayibekile. Uniform ngathi yafana ile begqoka ubheka icela. Same uniform bonke. Bayilingana bayafana futhi bathi sizolanda Islam asakabhuti. Ileda jacket. Sizolanda ileda jacket kabhuti. Shem ninendaba. Naye ubhuti begqoka orla uJackie Smith. Leya jacket yinkinga. Leya jacket blue. Yi problem. Ngoba la ubhuti ke bakususpenda wena na. Nalongerayo but siyakufaka manje ngiyabonga ngicommissioner nayileda ngiyabonga ileda yami. Ngizofaka ijezi makubanda ngizadonsa ingubo. Ngabona iphoyisa lengubo wathi kuselisuthu. Elisuthu abaphoyisa khona wana uniform. Shaya ingubo shaya badge. Shaya ingubo shaya badge. Iyashi la khona ne badge. Romthwara. Elisuthu akunaveni elisuthu veni. Bakulanda bakubopha ngephoyisa ngehashi. Abangahashi. Ufafasele emsileni ehashi. Inhla. Phoyisa lelisuthu fakela isigqoko zakhe. Abasuthu. Romthwara. Ibadge, yabona makuyibadge, ibadge yangixaka. Ngajoyina ngicherry esonto le badge. Ake ngisho delip. Why bayikhumula sometimes? Umuntu ufaka ibadge yonke indawo. Sihamba sindaweni namajidi ungena swimming pool. Swimming costume. No ibadge ngathi na imhlolo yami. Enile ijuba nalo limanzi manje. Ijola imanzi ijuba. Ayikhonyulwe ibadge. Ayikhonyulwe. Badge must fall. Badge must fall. Umuntu uthatha ishower makaphuma athi towel. Badge. Ngathi mina ngeke. Hayi. Badge must fall. Badge ayikhonyulwe la badge. Hayi. Umuntu busy naye. Ubusy naye into enzini. Uzothi usikhathaba ki badge. I'm going to have to stop you. Right now. Badge must fall. Umuntu asim ijuba liphumela baleka uzo. Leo lifuna ukuzomisa nalohlale. Badge. Kule skis. Sorry, brother, sorry. Anyway, this summer. Umuntu hairstyle, ayisali pay hairstyle. Umuntu Brazilian badge. Eklapini umuntu. Just the one, but meant to be different once again. Badge China. And yes, eklapini ukushintsha amalight abe blue abe orange, badge silver. No light can change the badge. No light.